igama lami elihle Mfani Umanje. Mina nguMethokoze Kulapha. Una how many years mfethu? 18 years. Una 18 years. Udlala which position mfethu? Hayi ngoba ngiyakubona uyalitapeta udlale nice game mfethu. Ngidlala ama position ayi-2 winger nesusu. Okay. So njengoba niwinile nje ucoach wenu ufila kanjani? Ucoach wenu uyawathini nje njengoba besenidliwa ngibonile banenibiza nani nenza ama meeting wena esayidini. Coach wami into ngitshela yona sivele ngenile ngitshela ukuthi ngibona imshintshela igame ngikhululile phela lapho bebe. Yeah. So mfethu ngicela ukubuza i-team oyidlalelayo eligini udlalela yona amaninja awukhona enye itabhu idlalelayo eligini? Ngidlalela i-Dragon City. Dragon City. Idlala which league mfethu? GDL Stream B. All right, i-GDL yalapha around the Thokoza. All right, mfethu siyabulela. Sure.